Jesu Kristu inkosi. Lo okhulumayo uJesu Kristu inkosi. Lona omphambi wenu ukhulumo wabamwelase eLambuthi. Nami ngibonga uNkulunkulu kakhulu angenzele khona. Ngesikhathi inkonzo ilele emafakadini. Ngangingekho kodwa ngayizwa yonke inkonzo kade zenzele emafakadini. Benginenkinga kakhulu emzimbeni. Ngivuke ekuseni ngizwa ayinesiyezi. Hayi ngahamba nosuku lonke nosuku lesibili nginesiyezi akuvumi umuntu ngenzeni. Hayi ngithatha imoto ngosuku lesithathu ngiphume ekuseni ngihambe bese ngiyabuya. Ngingena embhedeni bese ngivula ifoni. Ngilalele zonke izinkonzo zase emafakadini. Hayi uma iphele inkonzo bese ngilalela bese ngingena umthandazo. Kuthiwa bonke abafuna ukukhulekelwa bangasukuma ukuthi ke bakhulekelwe. Ngase ngivuka embhedeni ngama nami ngaphakamisa izandla. Wakhuleka umpostoli. Uma eqeda ukukhuleka umpostoli isiyezi saphela khona lapho ngavuka ngahamba ngasebenza. Ngakho uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Lokho angenzele khona noma ngabe usegoli noma ngabe ulaphi kodwa uma ngabe ethi sukumani nini nikhona la sikhuleke nani wosukuma usendlini yakho. Uphamisa izandla usendlini yakho uNkulunkulu uyokusiza. Okwesibili nje sengihlala phansi kuthiwa 5 minutes kodwa ngazi noma usephelile 5 minutes. Ngahloba nje usuke ukukhulisa abantu abakwazi ukukhuluma njalo empilweni. Ngodwa usuku nganginenkinga la eswini. Yahlinzwa lento yakhishwa. Ayikwathiwa bona intathe iphethe izoba icancer. Bakhipha bayibeka ngathi naye sekungcono. Kwadlula iminyaka mhlawumbe noma 5 years kwaba nento la ngemumva esiphangeni la. Hayi uma ngigqoka lento ibhlungu siziyaba iqhubu la emuva. Kwaze kuduthi yabona ngihambe ngiyoyihlinza bayisibhedlela bafike baya kodwa bayihlinza bangitshela buka inyama iphethe isihlaza cha. Ebayikhipha base bengithunga ke lesi sigaqa basikhiphile kudinga badonse kuze kuthungeke. Hayi ngathi cha isekungcono. Kuqoqo la kukhona ubuhlungu obukhona ngasemuva. Ngathi awunazi inkinga nginathi ngizophela ukuhlinzwa. Hayi ke kwase kuthiwa kangilungisa imali yokuthi ngihambe ngiyohlinzwa. Hayi ngafika ngayikhaya ngathi uNkulunkulu ngeke kulungile. Ngithatha phela indaba epheli. Sengihlinzwe kabili kodwa kwesithathu uhlinzwe. Kanti hayi uNkulunkulu angaziphi. Hayi ngakhuleka ngathi uNkulunkulu angisize ukuthi lento elana Nkosi ungangisize yini ukuthi ke uyiqede nya. Ngakuqa ngathi uNkulunkulu ngicela ungisize. Ngithe ngizwe kwase ubuhlungu abusekho. Ngathi mama ubheke ukuthi lento elangemva uyayibona yena usedani sayibona ngathi uNkulunkulu ngiyakubonga uJesu Kristu inkosi.